Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video eyalaba abathanda maskandi. Hayibo, usuJesu kulaba abathi angazuma wenzani ngathi uhopopayi. Uthi nina nizofa imona inhliziyo embi ningazenzi kabi. Yekani ezinye ingane ezijabule. We guys, yini ndaba yani? Kubaphindile kazi ngixoxela niyakhumbula ukuthi nangesikhathi seParis labayana basebelanda ngisho amavidiyo amadala besitshela ukuthi hayi kahlonipha asinandaba nyezwa asinandaba nina lalela ingoma mawubona singoma ayihambisana dlula yazi ukuthi baxishile ngapha and ukugxisha kwabo balokhu bezocriticize bezogxeka hawu cha ngabona ngeParis ukuthi nina umona niyawuvulela ninendawo nje ukuthi nivulela umona wangena enhlizweni zenu futhi anisazenzisi niphila nawo umona manje nisho ukuthi njengoba sijabule kangaka siyeke ngenxa yokuthi senizositshela ukuthi ivoice yakhe injani asinandaba welelele kuleyo ndawo yey kuhanjiwe kakhulu kuhanjiwe. Yabo this year guys into kuzofanele ukuthi siyenze. Sigadeke ukuthi ukhoze team nge-top 20 yabo nange-top 10 yabo. Kuyamele ukuthi sisondele eduze ngolanga lokuhlukanisa unyaka ngoba ngesikwazi ukuthi belokho bezingozi njalo makuhlukanisa unyaka. Kodwa mina bengithi uthi uJesu yekani umona. Yekani umona. Uma wena ukuthi ingoma ihambisana nawe musulobe uchaza yekuchaza kujatshule sijabule yazi leyo nto le sijabule hawima yini le yenziwa umthandeni kanye yazi wadedela le manje nje silobo sibhiyozile lezi ezinye ingane we guys baphelelwa umoya bayachaza abanye obhuti lapha nedingi kwamavidiyo abo TikTok ngathi bayaklinyeka mabekhuluma baklinya umona wabo ngoba lento abayikhuluma imbudane. Ingoma imnandi sijabulele wena mawuzwa ngathi awuyithandi phuma kuyo udle ushut up futhi ulindeke ngoba kutheni ngicela ningangithuki bathe bona balindile manje nilinda nibenzogxeka ngapha hayibo phumani mawubona ngathi akumnandi noma kupretendeke kodwa engakutshela khona ezinye ingane zijabule hawema ngaze ngamjabulela kumnikazi wengoma yazi mina ngimjabulelani we guys mina lezi indaba zamaskandi lezi nikhuluma eceleni ezinde zomona nama-paragraphs angwazi mina nje ngazi ukulandela umculo nokuthi futhi lo mculo lo kwamaskandi ngawufunda emateksini ngawufunda ngomzala ekhaya ngase ngawulalela. Hawu nina ninemlando emide kodwa masubuka nje ukuthi kwayena lo bhala le paragraph alright kahle hle because into ehlanganisa wena nomaskandi ingoma mawuyizwa ingoma uyayizwa mangayizwa awuyizwa hawema kuyimanje bathi ngixoxele guys thina sijabulela le ngoma lena ngoba sinomona awuyizwa nje leyo nto kuthiwa nje njengoba si-happy yingoba sinomona kodwa into esijabulisile yini ingoma ukuthi iphumile kodwa khona nje omdala omalume abanye obhuti bathi nje ngiyoba le ngoma siyenze isasasa kanti njani ngeke sijabulela ukuthi i-artist iyaprogressa uyazama uyaphusha futhi ubuka nangey'ndlela ey'ningi zokusebenza ngoba exuba sekufanele sizwe ngawe malume ngoba uthi wena umaskandi angazi unjani nje thina sijabulela ukuthi uyaphusha uyaphambili impumelelo sincumayo nangapha futhi masekuvela njengoba ngangisho nje ukuthi mina ngibathanda bobabili okangempela kodwa ngeParis indlela abantu ababenomona ngayo bangiphushela kuleli linye iside sengifunda ukuthi hayibona abantu bezama ukuvala indlela sekukhona abanye abathi bekhipha amavidiyo amadala bese mbukeni wayenzani siyaphi kwividiyo kube kuvotelwa ingoma siyaphi kwividiyo endala siyaphi ukuthi endaweni ethile enobani wayebehave kanje ngoba ingoma lesiphezu kwayo ngabona lapho ukuthi hayi
Mina ngeke ngikwazi ukugxila kakhulu kuleli side elinjena. Uma ukhuluma into eyimbudane nje vele mina ngikuzwisisi kahle. Ngisho laba bekhuluma. Abanikazi bengoma umsebenzi uqhubeke bephushe futhi bobabili beye phambili nabalandelayo. Nakho nje ade ngicabanga le ngoma le sengikhohliwe Nkosi yami, lethi Lavo Mayidululu. Ukuthi kahle kahle iyadeserve leyana ukuba ku-number 1. Inkinga kuzofika ukhozi ngoba luthanda imali luzovele liqhathele laba bobabili. Sebenzela lokhu kubhiyoza, sebenzela nalokhu ukuvotela umnikazi wengoma hhayi ingoma. Angikho lapho kodwa bengizonitshela ukuthi kuthiwa yekani umona ngoba nizosuke nicishe. Uzosuke ubitoze kakhulu umona mase uyacisha. Yeka nje ezinye ingane ijabule. Okungenani vele uzibe-ke uma uthi wena uyahluleka ukuzenzisa. Vele uzibe izinto ezenzeka kamakhelwane. Indaba yalaba, hhayi, uma wukuthi ngempela lento le ikuphatha kabi, uswele umgodi wokucasha ukuthi gubha umgodi ucashe ngoba nakhu thina siyabhiyoza, vele uzibe. Ziba bakithi. Bye.